Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV sifunde uphilano kaCebekhulu sanibona. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Owezomdabu ubhunge nebukhosi. Wonke amabombo abheke enyokeni kanti owezombusazwe amashele owaseNewcastle. Sanemukelene nabakambombosho omnyama kwindaba ze1KZN TV. Ngqongqoshe omnyango wezokubusa ngubambisana neindaba zomdabu KwaZulu-Natal umfundisi uThula Sizwe Buthelezi uhlangane namalunga endlu omdabu ukudinga idaka izinto eziningi ezithinta amakhosi okuhlanganisa nokuthuthukiswa kweindawo ezingaphansi kwawo kanjalo nokuthuthukiswa kwawo kwamakhosi uqobo. Khona manje lophinde futhi waveza nezakamuva mayelana nokufudukela ke-ondini kwamahhovisi alomnyango. Lo mhlangano ububanjwe ke eShowe enyakatho nesifundazwe. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uThula Sizwe Buthelezi uhlangane namalunga endlu yobuholi bomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal ngenhloso yokuzophakamisa izinhlelo ezintsha afisa ukuzenza ukuthuthukisa amakhosi. Lo mhlangano ubuhlanganisa amakhosi angosihlalo esifundeni kanjalo nalawo ayimalunga alendlu yomdabu. Silapha nesigungu samakhosi sesifundazwe saKwaZulu-Natal ukuzobheka inhlelo ezithuthukisa amakhosi eqhulwini lwenhlelo esikwazile ukuyibhunga namhlanje nokuyiqinisekisa uhlelo lokufunda kwamakhosi esizobambisana nesikhungo iUKZN lapha amakhosi ezoqeqeshwa kwezokuphathwa uhlelo lokuthuthukiswa kwamakhosi emakhaya lapha ezokwazi ukucosha izinsiza kusebenza kube khona inkece engenayo ukuze umndeni wenkosi ukwazi ukuyimela. uButhelezi uthi amakhosi kumele nawo ahlomule ngezinsiza zezempilo okuyi-medical aid kanjalo nezinsiza ezifana namatende angakusebenzisa ukuze akwazi ukwenza inzuzo. Usikhathazile ukuthi amakhosi akhala ngokuthi uhlelo lwe-medical aid alukho olucacile. Ngibeke sengigunyaza izikhulu zomnyango ukuthi asiqale ngakho ukuthi amakhosi njengokhoktha soqinisekisa ukuthi bona nemndeni yabo bane medical aid ezokwazi ukuthi amakhosi anakekelwe ngokwesithunzi esifanele ubukhosi. Amatende inkosi ngayinye bazokwazi ukuthi bacosha amatende nezitulo nama cold room ukuze amakhosi akwazi ukukhiqiza inkece. Ungqongqoshe uphinde waphawula ngodaba lwecontrolesa lwezinsolo zokuthi amanye amakhosi akhokhisa izinduna. Ngibona sengathi izinduna ziyaphaphalaza uma zithi kunezinduna ezikhokhiswa amakhosi ngoba azikho izinduna zakwaKhoktha, izinduna ezamakhosi. Amakhosi aqoka izinduna sizokunxusa ukuthi izinduna zibambisane namakhosi zilandele ubuyalelo wamakhosi. Kanjalo nosihlalo wendlu yomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal inkosi uSifiso Shinga uthi bachazekile ngezethembiso ezenziwe ungqongqoshe uThula Sizwe Buthelezi njengoba kudala bekhala. Siyakuthokozela kakhulu indlela akhulume ngayo nangendlela athembisa ngayo nafisa ngayo ukuthi kube khona ushintsho noguquko nenqubekela phambili esakhiweni sendlu yobukhosi nasebukhosini nje bubonke jikelele. Sijabule kakhulu nathi njengamakhosi ukubona ukuthi emva kwesikhathi eside sikhuluma izinto eziningi kukhona lapho ngathi sofinyelela khona no sakhiwo sobukhosi nje nemiphakathi yamakhosi futhi ngokubanzi. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eShowe. Abalele ekhulwini elilodwa nama-77 177 amabhasi ahlolwa bezinhlaka zezokuphepha emgwaqeni esifundazweni KwaZulu-Natal okulindele ukuba kathutheke intombi eziyawubeka ingxenye yomkhosi womhlanga wanonyaka enyokeni kwaNongoma. Ngqongqoshe omnyango wezokuthutha esifundazweni uSiboniso Duma uthi amabhasi angama-31 atholakale ngekho kesimeni esifanele kangeke kavunyelwe ukuqhubeka nokuhambisa intombi emkhosini womhlanga. Kangeke sivunyelwe ukuthola izintombi ezilibangisa emkhosini womhlanga izithuthi
etholakala zingekho esimeni esifanele sokuba semgwaqweni. Sibheka amabhasi awu177 inani awu31 awangaphasa kusho ukuthi wonke ke lawa angaphasanga ngeke azakwazi ukuphatha nokuthwala intombi noma izimbali zezwe. KwaZulu Natal isishilo sathi alifakwa libuya nesiphula umthetho bekubalekile ukuthi igcizelele lo process ukuthi ke sizibhekele thina i-braking system iyona esukuzobheka kakhulu namathaya ayimpandla siwavumeli ukuthi ibhasi lihambe nawo inqinqe befase sibheka nanezihlalo ngaphakathi kufanele kuba zomhuzula umuntu izihlalo ezizokwenza kahle yonke besibheka kakhulukazi ngoba asifuni ukudedela ibhasi engenzeka lenze inkinga. Izimbali zesizwe zivele isemgwaqweni eqhamuka kulolonke elakuleli kanye nasemazweni angomakhelwane kwazise lo mkhosi uheha nabasemazweni angaphandle. UDuma uthi ke bakhethe ukuhlonipha isicelo sikangangezwe lakhe sokuba ke amaloli athutha impahla angabi maningi emgwaqweni ngesikhathi ke somkhosi womhlanga ukunciphisa izingozi. Balekile ukuthi angabi maningi ama truck ngoba isimo sakhona sifuna ukuthi kube khona ukuphazamisana kodwa sifuna futhi nakhona kumnotho ulimale kwaZulu Natal ngoba lama truck kakhulukazi lawa athwala amalahle afaka umnotho omkhulu kakhulu la esifundazweni sethu negrain so sifuna ukuthi kusetshenziswane sesicabanisa kuyoba unyaka nonyaka nje njalo ukuthi masoya emhlangeni usuku olufika kanye lo ngonyaka iwenyokeni siyafisa ukuthi sisebenzisane sikwazi ukubambisana sisonke ngoba isizwe esinezimbali ezithuthukayo ngoba kusekusiko impilo lo ne-development yenzeka sikwazi ukubambisana sonke wonke umuntu fanele afike emakhaya ephephile asifuni ngisho ingozi eyodwa ezokwenzeka esifundazweni. Nonyaka kuzokhumuleka ukuthi lo mkhosi uzogubha iminyaka engama40 wavuselelwa indlovukazi uMantfombi Zulu kanti abakwaZidlodlo bazobhenga gayelwe imphako emgwaqweni. Emgwaqweni ngenzeka nje mawubona iphoyisa likumise ngoba lawe swa-inspectile nalabo esingaba inspectanga sobamisa nje ukubheka ukuthi isimo sakho sikahle uyiphethe i-PDP ilicense ikhona awuphuzile yini ngoba sophinde ne-breathalyzer sizigcwele emaphoyiseni azobe iphethe izivimo ngaqo zizobe zikhona nje na-R66 this afternoon sobe sikhona on the road sigadile ukuthi zihamba kahle izimbali zesizwe ukuze isimo sethu sihambe kahle. Eyindabeni ze-One KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngeSithekweni. Uqhuquzela amantshitshi ukuba kaziphathe kahle emkhosini omhlanga njengoba izinkalo zonke zesifundazwe KwaZulu Natal namaphethelo zilibangise enyokeni kwaNongoma kulempela sonto. Amantshitshi asemgungundlovu abehlobile emahle ethweleka imithwalo elibangiseke enyokeni. Omama bangonomehlo bathi baqinisekisile ukuthi bayawafundisa amantshitshi ngendlela yokuziphatha kanjalo nokulindelekile kuwona. Abesho kanje amantshitshi asemsunduze eselungele kuya enyokeni athi umkhuleko nemfundo ikona kuyisisekelo sokuzigcina. Umkhuleko ubaluleke kakhulu ukuthina njengoba kuhlale kushiwo kuthiwa izimbali zesizwe ukuthi uNkulunkulu uyicenter yakho konke. So umkhuleko nje iwona osholder kakhulu kuyona yonke lento nohambo lwethu ukuthi uhambo lwethu hlezi lu purified ngaso sonke isikhathi. Imfundo ayivi ibalekile ngoba imfundo uma ngabe ufundile uyakwazi ukuthi usabalale ngolwazi ukwazi ukuthi ube nezinto ozokwazi ozokwazi ukubambelela kuzona njengomuntu wesifazane ukwazi ukuthi ube nekusasa eliqhakazile. Kuyisithunzi esihle ukuzigqaja nokuthembeka nje nokujabulisa abazali kuningi nje because ingane zamanje nje esikhathini samanje azenzi kahle kakhulukazi ontanga bethu so nje mina ngokwami nje shema ngiyaziqhenya futhi baningi abaziqhenyayo futhi baningi futhi abafisayo ukuthi ingane zabo nazo ngathi ngabe zifinyelelile kwiminyaka lezi ziphethe kahle. Usihlalo wonomehlo emgungundlovu uthi bafundisile amantshitshi. Sesenzile ama-workshop amaningi before umhlanga sasaphinde saba ne-operations emhlangeni obese Howik ubatshela abantwana ukuthi umhlanga uqeda iminyaka yama40 kulonyaka. So inhloso yethu nokuthi besivimba ukuhamba nabantwana abancane ukuthi asihambe from 16 years kuya phezulu abantu abanomqondo abaziyo ukuthi kwenziwani la siyakhona. So umyalezo nje bese ubeka kakhulu kubantwana inhlonipho ngoba inhlonipho kufanele ihambe phambili noma inhlonipho phela iqala ekhaya ibisi yaphuma iqhubeke kodwa kufanele nje abantwana babe nenhlonipho bazi ukuthi uma beye emhlangeni hayi ngoba bethorisha no akthorishwa kuyokwenziwa into ebalekile lapha eqondene nokuziphatha kwabantwana. Imeya kuMasipala uMsunduzi ithi bakwenze konke ukuxhasa lolu hlelo. Sizodedela amantshitshi awu606 eMsunduzi of course
siyazi bayohlangana basemgungundlovu kodwa lo 66 usuka la kuthina bekuyisifiso sethu ukuthi engabe sikhipha abangaphezulu kwalaba kodwa lesimo seyimali asisivumelanga sikhiphe lamabhasi awu-10+2 esilekelelwe yiwona umgungundlovu district municipality so phuma amabhasi awu-12 la namhlanje ukuthumela lezinga siziqhenya kakhulu-ke ngoba siyazi ukuthi kusho ukuthi kusasa that is HIV AIDS free isizwe esiphilile nesiphephile. Ezindabeni ze-1KZN TV u-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Isazi kwezamasiko uSolwazi uMusa Xulu uthi umkhosi womhlanga ungobaleka kakhulu esizweni samaZulu ngoba ufundisa amantombazana ngokuziphatha emphakathini nangokwesimilo. Lokhu kulandela ukuthi njengoba wonke akamehlo omhlaba ezokubethe njo emkhosini komhlanga ozobe usesigodlweni seselenyokeni kwaNongoma kulempela sonto. Umkhosi womhlanga kulonyaka uzohlanganisa iminyaka ezinkulungwane ezingama-40 wabakhona kusukela ngonyaka ka-1984 okuyilapho kwindlunkulu uMamfombi Dlamini Zulu wayehlose ngawo ukuthi kubeke yisu lokugqugquzela ukuziphatha kwentsha kakhulu yabesifazane nokunqanda ukusabalala kwesifo esabeke sesibhuqabhuqa inqwaba yabantu abasha ikakhulu abesifazane. Indlunkulu iqinisekisile ukuthi konke sekumngomumo isikulungele ukwamukela izintombi nto ezingaphezulu ezinkulungwane ezingama-40. Usolwazi wezamasiko uMusa Xulu uthi umkhosi womhlanga ubaluleke kakhulu ngoba ufundisa amantombazane ukuziphatha emphakathini nangokwesimilo. Ubaluleke kakhulu ekakhulukazi ekufundiseni amantombazane ngezinto zokuyiphatha emphakathini nokuyiphatha ngokwesimilo. Mhlambe uhamba uzofike lapho kukhulunywa khona ngokuthi imizi yona uma ekwenzeke Ghana iphathwa kanjani ngoba imizi eminingi ime ngamakhosikazi mangabe unkosikazi wala ekhaya week umuzi uvese uyiwele yona. Ngakho ke kubaleka kakhulu lokho assemblesha abesifazana abasebancane bafundiswe ngalezi zinto. Uthi ukuvaleka ngaphandle kwabantu besilisa ekutheni ke bafundiswe ngokuziphatha lokho kwenza ke bebe nolaka luholeleke kudlame lwezobulili. Kunento ethi kubhekeke kakhulu abesifazana amantombazane. Manje labo besilisa banalento of fear of being left out. So baya ifollow kuthiwa ifollow. Besaba ukuthi abanakekile yikho isikhathi ungathola ukuthi bagcina benenhliziyo ezilukhuni labafana abakhula manje. Intombi mayike yangamqoma afuna ukuyibulala esayishela nje. Omunye meze ukuthiwa intombi ziya kuwo lomkhosi bese behamba boyidlwengula ngamabomu just to make sure ukuthi konke lento ebatshazwa kangaka ayinabuqiniso. Ngakho ke mhlambe bekufanele ukuthi nalomkhosi lo ubuye futhi na ube mkhulu lo okweshwama insizwa ibuyele sibayeni zoyibamba inkunzi kubonakala ukuthi bani insizwe enamandla iziphe enamandla ngathi inkunzi mayiza zibaleke. uXulu uthi ukuba mkhulu komkhosi womhlanga ngezibalo lokho kungagqugquzela ke ezokuvakasha. Spectacular into yokubukwa une potential enkulu kwezokuvakasha. Ungathi kufana nokuthi makuthiwa kudlala ibhola iKaizer Chiefs neSundowns kugcwale istadium abantu basuka endaweni eziningi befune nje ukuzobona lo mkhosi. Umphakathi uthi umkhosi womhlanga usayidlala ke indima enkulu entsheni ukuze ke iziphathe kahle. Mina ngibona uright umkhosi womhlanga ngoba yenza ukuthi ingane yakho iphathe kahle njengalokho igijima nabafana ikhule kahle njengani. Ngibe ngathanda ukuthi njoba sila emzingazi ingane zethu zijwayele ukuba semhlangeni. Hayi usayiqhuquzela ngempela ngoba mina njobe ngila istopini ngiye ngiyibone njalo emva kwamasonto amathathu zihamba ziya emkhosini ziya kwaMamkhumalo zigibele njalo zihamba makumgqibelo zibuye makuyisonto. Namhlanje kusukela izolo ngiyibonile abafana baqeqeshwa yithi intombi sezigcinile zitholeka abafana bangondlavini nje bayicekele phansi benza konke intombi zona ikhona kodwa mina ngisakhala ukuthi uqhubeke nabafana uthi bona iphi yabi irole efuneka idlalwe ukuze sibe namadoda kusasa. Izindabeni ze-1KZN TV kubi uNkosi Enhle Mthembu eRichards Bay. Ake siye etoleni nebesilo sobuye sibuye nezinye zindaba.
Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Owezomdabu ubhunge nebukhosi. Wonke amabombo abheke enyokeni. Kanti owezombusazwe amashele owaseNewcastle. Intsha engaphansi kweqembu le-MK Party kanye ne-Team Sugar SA mashele kemahhovisini kamasipala waseNewcastle endlana lesifundazwe kulandela ukusabalala komyalezo oqoshiwe nosabaleleke einkundleni zokuxhumana oveza ukuthi ke kuqashwa ngokwamaqembu kulo masipala. Laba bazwakalisa ukuthi kabenemeneze ngendlela lo masipala oqasha ngayo nalapho beqhamise khona ukuthi ke kuqashwa ngokwenzelela nokwehlisa kwesithunzi kwabesibhuda. Ukhulumela ke-Team Sugar SA lwehlohonolo mathe uthi kufanele namanye kamaqembu abajoyine balwiswane nobugebengu kulo masipala. Akhale ngonganakwa kwentsha yaseNewcastle amaqembu abemashele emahhovisi kamasipala eNewcastle okuyi-Team Sugar South Africa kanye nomkhonto wesizwe lokuze emva kokuba kuzwakala inkulumo ethunyelwe ezinkundleni zokuxhumana ebiveza ukuba kuqashwa ngokwamaqembu ezepolitiki. Kune voice note that went viral on social media konke ama-media platforms eshoyo exactly ukuthi umasipala unamathuba omsebenzi are-reserved specifically for ama-members e-IFP. Well, we are aware ukuthi umasipala is IFP run municipality. Asinankinga nalokho kepha kubuhlungu uma sobona ukuthi usuchemile uma kuvela amathuba omsebenzi. We are here to say today i-nepotism ye-IFP ihamba konke ne-arrogance and thina njengolusha laseNewcastle sivaleleka ngaphandle ey'ntweni ey'fana nalezo. Umasipala awunayo iplan eproper noma isu ukuthi uzoyenza kanjani uku-uplift abantu abasha. Abantu abasha banamathalente, banama-skills. Okumele umasipala ungenelele ubalekelele but umasipala ayikho iplan etshengisayo ukuthi unentshisekelo yokulekelela abantu abasha. Instead umasipala ubhizi nama-program angasizi lutho angafaki mnotho eNewcastle. Baphinde baveza ukuba njengabesifazane abahambisane nokwehliswa kwesithunzi kwabantu besifazane uma beqashwa kulo masipala. It's completely unacceptable because shuthi they're demeaning us, basirigada as abantu who don't have our own thinking capacity, whereas we are very capable and what we have in between our legs has got nothing to do with our capability. So it's further oppression, it's further discrimination on our level as women personally. So it's completely and utterly unacceptable and angeke size sivumele into kanjalo ukuthi yenzeke because we are dignified women and we can prove ourselves without having to ukuthi size sehlisa amaphente ethu. Kukhona omama Winnie Mandela who fought for the freedom esinayo manje, who fought for ama rights esinayo zabantu besifazane in this country. So I'm so much against ukuthi kumele size siye to that extent so that we can get imsebenzi. It's really not fair and what hurts the most is ukuthi this voice note iqhamuke ngomunye umuntu wesifazane. So lezi zinto ezenzeka la masipala lokhu kuyasichaza there's a lot of corruption and a lot of nepotism that is taking place in this Newcastle municipality. So we are totally against that. Tina as the MK Youth League working together with the TSSA, we are so much against that. Kanti laba baphinde baveza ukuba uma izikhalo zabo zingaphenduleki bazoqhubeka nalombhikisho. Tina we're not fighting municipality, we are against kakhulu lento ukuthi municipality usudriver ipolitics kakhulu. The ruling party yona kunosisi uma voice note othena kuyaqhashwa lana baqhashwa ngokobuqembu qembu. Leyo nto leyo thina sifuna in our watch ukuthi yenzeke because history thina sifuna uba in the right side of the history and thina namhlanje we are not for us. That's why singeke give up. If they not attend us nakusasa we will mobilize another youth sizobuya sesiba more than le number le namhlanje. Khona manjalo abaphathi bomasipala eNewcastle abalamkelanga uhlu lwezikhalazo njengoba beveza ukuba abanalo ulwazi ngalombhikisho kanti laba bebebhikisha baveza ukuba bayilandelele yonke imigomo. Firstly, section 4 was applied for and wavunyelwa. We also got invited for a presentation of which they knew of. Now, when we get to sector, they don't know anything regarding lento ezakala namhlanje, and they said they sent an email to our organizer umtshela ukuthi they won't receive a memorandum. Now, it's shocking ukuthi there is no email from our side. So we are not going to back down, we're still going to come back because sikholela ukuthi abantu abasha bala eNewcastle are going to be the voice of the voiceless la eNewcastle. Thobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle. Kusolwa omakhelwane besikole ngesikweletu samanzi esekuholele ekutheni ke avalwe. Lokhu kuvezwe nguhlalo wesigungu esilawula iGeorgetown High School esemgungundlovu ekhala ngomzima kababhekene nabo. Sonani indimande uthi bavalelwa kamanzi kumasipala kumsunduzi kwaphoqa ukuba behlalisa abanye abafundi emakhaya ngenxa yesimo senhlanzeko njengoba kumanje sebefunda ngokushintshana.
Ukuvala kwamanzi esikoleni iGeorgetown High kwaphoqa ukuba kumiswe abanye abafundi bamabanga asuka ku-grade 8 kuya ku-grade 10. Sabona ukuthi ngendlela okwase kuyisona nangesimo sempilo nani. Sabona ukuthi hayi ukufunda asikumise la ama-grade oku-8, 9, 10 esakhetha ukuthi baye emakhaya bangafundi. Bahlala ke emakhaya kanjalo kweza u-grade 11 and 12. Undimande uthi sesiside isikhathi benxusa uMasipala uMsunduzi ukuba ungenelele ngoba kukhona abantshontsha amanzi esikole. Imitha ingaphandle kwesikole ezansi lapha. Esikade sasikusho sibanxenxe ukusukela ngo-2014 ukuthi imitha ifakeni ngaphakathi kwesikole. Nifake la. Ilapha kude le ngaphandle. So ke mabefika basebethi ubani o-temperature namanzi wawa-connect. Sathi thina ayi asikwazi lokho. Thina sijabulile sibona amanzi ephuma ukuthi amanzi ayaphuma. Bathi cha khona umuntu wa-temperature. Bahamba. Base bethi kunezinto ezakhishwa lapha. Lo muntu akayibuyise. Sathi thina iziphi lezo zinto ngoba asazi lutho ngeplumbing. Laba bathi banovalo lokuthi izinga lokuphasa lizokwehla kulonyaka. Okubhlungu kakhulu ke nokusiphatha kahle. Isikole senza kahle senzo 100% in succession. Kodwa uma kuvela izimo ezinjenganalezi, imphumela uma ingasabi yilento elindelekile. Kuba inkinga kakhulu ngoba thina sikwenzile okungangamandla ethu sizama ukuxhumana nenhlaka ezikhona ezikamasipala sakhuluma kuze kwathi egcineni bekunembizo embizweni ngasukuma ngase ngilivoice lolu daba ngalibeka iconcern yethu nani okuthe emva kwembizo izolo kwavele kwafika abantu baxhuma amanzi nakhona abazange bareport bashe esikoleni ukuthi bawobani nani sabona ngamanzi esephuma njoba nibona nezingane zikhona lapho. Undimande uthi kuyabakhathaza ukuthi banesikweletu ekubeni amanzi abevaliwe. Okubhlungu kakhulu ukusuka ngomhla ka 12 lo abavala ngawo amanzi kwaku-August. Iphumile ibill esiphuma yalezi nyanga isithi u51,000. Okwami ke ngikhala ngakho ukuthi siwaconsume nini lamanzi awu51,000 kule nsuku ezu26 kade isikole sisivalile siyimisile ingane. Imeyo Masipala uMsunduzi ithi isikole kumele sizilungisele. Sathola ukuthi umphakathi ubuye uzixhumele ngakho ke irresponsibility yesikole nesikole ngaphansi kwa section 21 lo we-SA Schools Act. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube se-Georgetown eMgungundlovu. Ake sithi shelele itolo nenebesilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke izona ezihamba phambili namuhla. Owezomdabu ubhunge nebukhosi. Wonke amabombo abheke enyokeni. Kanti owezombusazwe amashele owaseNewcastle. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.76 kwidola laseMelika beku-19.69 kwi-euro yase-Europe libe ngu-23.34 kupondo waseBrithani. Intengo yegolide yona ingu-$2,566.73 i-ounce kuthi intengo ngoyilo ongahluziwe yona ibe ngu-$71.97 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Isihlukene inhloko nesixhanti phakathi kweqembu le-TS Galaxy nomgadlo Samir Kokota Piano Nokovic sakuseleke izinsuku ezimbili kuphela ngaphambi kokuqala kwemidlalo yeligi entsha iBetway Premiership yakule season. Nokovic ushayelele liqembu amagoli ali-10 ngesizini edlule kusukela ke lijoyinile leli qembu ngenyanga kaMandulo wawo belokunyaka odlule. Kuvela ke imbiko uthi Galaxy ibifuna ukuyelula ngonyaka odwa inkontileka yalomdlalo okuholele ekutheni bangaboni ngasolinye ede bafinyelela kwamahlukanandlela. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka.
Iyanene bakaqambula inkomo zilahlekile zodliwa umdlaba kwasoshangano kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.